Ngibingelele kuphina kuphi la finyela khona le channel yethu eyungaphambili umkhanya kude TV. Igama lami nguVusi Mavusana kwi channel umkhanya kude TV. Siphethe insizwa ke lana ubaba osemdala emculweni osivakashele lapha eJozini bafowethu. Uzoshaya nje ingoma. Ubezodinga nje ubaba esibona la eJozini. Baba angeke ngithuke. Angeke ngithuke khona indlela oyithula ngayo. Khona indlela oyithula ngayo. Somnandi sabe njengekekele nyosoto ma visit ngoba wethu abakhwekazi ngisho lapho sikhalaza sentombe eqoma ngakho. Angihambi ngiyavaya ngilali ngiyagidla ngithi ngiyagawule ngana ngishele ngiyadata. Chillax baby. Uthi nje wakuphawula babu Somnandi uma uthi uthola isimemo endaweni efana nale eJozini usuka kude le. Nabantu bayijabulela uyidlulela. Angibonge ithuba abantu umkhanya kude TV. Umkhanya kude TV. Ngibonge ithuba elikhulu. Igama lami uThokozani uMasokadlana ngomphesheya abanye bathi nguSomnandi nguSomlekela nguSomdelicious. Ngicela ukuthi ngibongele kakhulu umasipala waseJozini ukucabangela abantu ngibongele ubaba uMathe imeya yaseJozini ukuthi unyaka uvalwa besizogeza ilonda ihlambe bonke abakhathazekile emqondweni nasemoyeni ukuthi benzele umcimbi omnandi wefestival ibiza amaciko kaMaskandi ukuthi zonke lezi zinto onyakeni ezikuphathe kabi neziye zakuhlukumeza bese uwenza ukuthi zidlule siqhubeke nempilo kube mnandi ngoba umculo uyamthokozisa ojabulile umculo ulapha umphefumulo umculo udokotela umculo ususa konke okubi ulethe okuhle engqondweni yomuntu nasenyameni yomuntu nasemphefumulweni yomuntu ngithi nje uMathe akakhule njalo asebenze nesizwe saseJozini sonke umkhanya kude iJozini namaphethelo siyabonga kakhulu sijabulile samaciko sizoyibhika sizogida eJozini. Isikhiya sekodru. Isikhiya sekodru. Othula mntana mungamshayilo baba silangayela ikhaya. Bafowethu insizwa lena ubaba uThokozani langa siyacela bafowethu niyenze okulungile ucindezele subscribe ucindezele nebell ukuze uthole njalo ama notification must posta ivideo kule channel umkhanya kude TV. Siyabonga. Delicious.